Baba Maqingwane Nqumane niyaphila kodwa Mhlonishwa ngiyaphila la nomafu baba somasho omnyama baba abantu bonke fanele bayahlupha ngoba bayebethi bangosomahashi ayikho leyo nto khona nje sinisikhwiza ngoba ngasifica sibeka amahashi epassage ngedesign ebizayo ngithi mina ubuka isiphuphu ngase ngisichazela ngathi mina nibona osomahashi ungahleka kakhulu bhuti uyagula bhuti ungahleka kakhulu ngase ngithi mina nibona osomahashi usomasho omnyama kwela ngithi emsini oh Maqingwane wayifungwa udade wabo angithi intombi zifunga inkosana bese uthi ke inkosana ifunge umuntu abantu abafungwayo ekhaya ababe baningi inkosana nenkosazane wathi kanjalo usomasha ethi ngimfunge kusho intombi mangabe intombi solo ngokuthize yakwangubane ithi angikwenzanga lokho ngimfunga usomasha omnyama oh beyazi bengingakwazi ke la ngisalungisa umsamo wakho nje before school hayi cha usungisizile bengingakwazi ngempela Maqingwane mfethu sikwazi njengomuntu ekuthiwa ngolimi lasemzini we celebrate ezweni lakithi umuntu odumile othandwa abantu okhonzwa abantu ezweni namaphethelo naku sithola indaba ezingezinhle nezingemnandi ukuthi usuze wabaleka nasekhaya waba sekubhaceni ngoba usabela impilo yakho kwenzakalani Maqingwane phakathi kwakho neqembu le-IFP noma ubuholi be-IFP angiqale ngilungisela angaze ngibaleke ekhaya mina ngibe sekubhaceni mina mangifica ngolinye ekhaya ngifica kwelinye mangifica ngolinye ngifica kwelinye ngathi ngiganiwe mina nginesithembu angishaqi futhi okwesibili akunazi ingodosi ngenabafazi yeah manje ke uma ngabe mina njoba kusebusika nje iphithiza amawala manje yabe ifuthumeza zonke izinto yeah yebo Maqingwane kwenzakalani mfowethu mfowethu lapha mina ngokuzalwa kwami ngizalwe eNkandla indaweni yaSongani edume ngokuba ngeyasemabhuqweni kuleya ndawo mfowethu indawo leya thina nje siqala ukuthi iqhwebe emehlweni ethu iqembu esasilazi lenkululeko inkatha ngikhumbula ngomunye unyaka sifunda esikoleni kulethwa amakhekhe ngicabanga ukuthi kwakusabhazwa nje lento feeding scheme kulethwa amakhekhe mangibuye esikoleni siphethe lamakhekhe kade siwadla esikoleni sekuqhamuka sekuthiwa hawu niphethe uphungu ngani maZulu yabo ubona hayi amaZulu indala kangakanani khona amakhekhe ayebizwa ukuthi uphungu ngani maZulu yabo kanti kwakugwenje kwethu esasunikezwe uhulumeni ongaleso sikhathi into eyenzakalayo ke safunda ama-culture ngagida ingoma ngaze ngaqala ukuhamba umhlaba wonke phesheya kwey'lwandle la kwaZulu kuphethe inkatha eSouth Africa kuphethe i-ANC ikhona futhi i-ANC lapho kwaZulu kodwa into eyenzeka ngane yakwethu ukuthi ngokukhula unembeza wami oqala ngifika la eThekwini mina ngangimbuka kabi umuntu okuthiwa akayona inkatha ngenxa ukuthi into engikhule ngayo kodwa ngenxa ukuthi ngangiyingane ngangingelona iqembu lezepolitiki ngangumntwana nje
oyifundelayo oyifocusele phesheya ngehlanganyuka kwamazwe omhlaba kodwa futhi into engangiyazi ubuntu botho ama culture ukuthi njalo ngonyaka sizoya uLundu ngikhumbula ngisala ebhasini ngazi ngathi umama akathandaze futhi into zami ayihambe kahle ngimncane ngisala ebhasini kwathiwa sayadla sabathathu ebhasini liyondini sifunda isikole ngenxa ukuthi sasala emacultureni kanti sizipiliyoni engomeni engushoyo ingane yakwethu abazali bami ubaba ongizalayo nomama ongizalayo ubaba uze wahamba emhlabeni enkatha umama namanje nje mina mayezo kuthiwa khona ngikukhulumile umbono engubekele ngenkatha uvela ngangikhulumise khona ihlaya engifuna ukuliseka nje ukuthi umama ngathi ngefika ngelinye ilanga ekhaya wathi ngizokubona uphakalo bani ngizokubona uphakalo bani ubuhamba wedwa nje ungenamba ngizokubona uphakalo bani hamba phakalo kunaba ngizokuthiwa kade bancoma ngithi mina ngani ngobani mama ngoba una iPhone bangitshela ngifunda ngitshela ingane amafonini sengisola ukuthi impwethu umlando owakwaZulu abantu abawazi umntwana ophinda angene kwakuye ngo-12 ebusuku kuzosa uvoto ngo-1994 ngomhla ka-26 kwahlanganwa naye kwakuyena kuJacob Zuma ubaba uJacob Zuma kuzoba ubaba uThabo Mbeki ubese kuzoba uMandela uDe Klerk baba emdonse efonini saselector oyedwa ke ngoba kwakufanele kube nezivumelano zokuthi izwe liyanga umntwana ophinda ke nginqaka ethi izwe phela kwaZulu emva kwalokho into egcine yenzeka ngane yakwethu ukuthi umntwana wakwazi ukwehla ngoba kusungulweni kakhe inkatha ngo-1975 ANC from the ANC Youth League ANC ayizange ize imjahe ithi akafe iyamnikeza i-independence yakhe in freedom yokuthi eyaqhubeke enza kwenzayo ngokwelungelo lakhe and mind you amalungelo ayengakabi njengamanje kodwa because politics is got one line of lokujana expression so into eyenzakalayo ke bavumelana ukuthi cha ayingene inkatha ingabi independent kwaZulu Natal uyakhumbula ukuthi ngisho ku1994 inkatha yayifakwe ngeTpex kwi-ballot paper as a result of that so and then ama demand akhona kwakuyikhona ukuthi uZulu Kingdom awube absolute kingdom in terms of ukuthi ube nama benefit alingana nakamongameli osuke ephethe izwe because he was comparing KwaZulu Natal equivalent to Swaziland so uMandela wathi ayi akulukulula lokho wazi wathi mina mangivota ngizobuya mina ngizovotela la bekhuluma ngalozo ekhathi ngakho ke athi Miami phezulu ngo1994 27 April wagijima wayo maphezulu kwekhanda lethuna likalanga libalele wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free lokho kwabo umlando ongasukumi phansi ekhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa because he was not just expressing that he was also expressing the victory the first victory kaMandela ukwazi ukuhlula umntwana ophinda angene ukuthi akwazi ukuthi amukele ukuthi iKwaZulu Natal ingaphumi eSouth Africa ngoba umlando wonke weANC injalo Macingwane sibonge impilo yakho akukho uhixizana kube khona phakathi kwakho nobuholi benkatha njengoba sizwa endabeni khona lento ebizwa kuthiwa i-freedom of expression mina ngiqala ukukhuluma ngeinhlangano zezepolitiki mina I will set a record straight mbongo Ncukumane mfowethu inkatha ngicabanga ukuthi usopolitiki enkatheni mhlambe wayedwa wawuyena umuntu wamaphinda ngene
iyakheke kabuhlungwana ke inkatha yakhelwa egameni lobukhosi. Ubukhosi is an absolute power engaphazamiseki. The only thing that we have to do is to bow with respect. Yingakho ke kukwaze ukuhlonipheka ngoba yabona nje amaNazaretha abizwa kuthiwa inkosi yamaNazaretha. Yingakho ehlonipheka ngokungangabazeki, uthanda noma ungathandi. Namanje ke mntaka baba ngiyokutshela mina inkatha umuntu owayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophinda ngene. Laba abanye noma beyazi ipolitika, some of them, but they have a problem yokuthi they can't express their opinions, they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong. Ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba kwayilokho eshonto yodwa ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya. Waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msiba wasuka lapho wavula iqembu lakhe. Umntwana ophinda ngene waphatheka kabi, umntwana ophinda ngene wayengafiki, wayi-express ukuthi akaphathekile kahle ngento eyenziwe uMagwaza Msiba, kodwa futhi akazazi ukuthi akabulawa. Waqhamuka nobaba wayeno-Babyface namabhasi, angisazi ke noma uBabyface usekhona noma amabhasi asekhona, kodwa akazafi usaphila manje. Wasungula inadeko le yona yebo owuzebajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi. Ukhaya Khumalo wazwa umthethisa enkompeni ye-IFP umntwana ophinda ngone wamxosha waphuma engxodozela ukhaya, kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona. So into ebaluleke kakhulu la is to understand and to know politics. Njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene, ayiphindanga yaba nayo i-conference. Uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwuLundi mangaphusisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli, yabona. Yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose. Ila i-ANC iyangena khona ngonyaka ka-2004 ingena KwaZulu Natal. Ayiphethe phela umlandi wazi ngekhanda ngoba ubaba wakhe ngumlando. So into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa bhuti hayi ukade wonakala uNkulunkulu amosha kudala nje. So and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka i-ANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u-2000 manje njengoba beqala bebambisene manje njengoba u-2024 kuze kuzoba u-2024 yonke leyo nto leyo ikhombise ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene, kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister waka-Home Affairs iminyaka ngeminyaka, waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime. Sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amandla erandi kuphethe umntwana kusha abantu bakwaZulu ngoba phela ayikho into esasiyazi kwaZulu thina ayishunywa into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amandla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani, kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times. Akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba kushuthi wayethenjiwe umntwana. Manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa. Bathola omasipala abaningi ngo-2021, bathola amasipala abaningi kakhulu, baphatha ama-district amaningi kakhulu. Into abayenzile bavele
bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni kwasala khona amafosholo bathatha lo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society, at the expense of our life. And manje ke mina njengongizwe umlando wamchunu president of the Bheka Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ufakazi uqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala wase emkhanya kude umasipala wasejozini ubankrupt umasipala wase eshowe ubankrupt umasipala wasemelmot lapha emthonjaneni is bankrupt umasipala wase emhlathuze is bankrupt uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela inyelanga liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo. This is politics. If you have feelings, get away. And then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenza abaholi abanjani maqurusini laphana is completely bankrupt yabona. Ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento ngiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphathi wakhona nabantu abanomsebenzi uthinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini. And the majority of municipalities in KZN, they are governed by IFP, and the IFP iyona kanye uLundi is completely bankrupt yabona. So manje into ibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana okaphinda angene ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi ukuyinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashoni ingozi enkulu kakhulu abantu abangayinakile. And nalabo abantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe yabona Mbovu ngiyakutshela mina iqiniso neqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane ngithi mina umuntu waqala wathi hawu usibani bani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela kuvala yonke imigwaqo make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo ngize ngisho amabhanoyi alidli ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshelwa njengesela ngoba lathi uthi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bahambe beveza inkununu bekhuluma udoti bahambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi ugcine ngosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe ngitheke obani mina ngashaya imali emabakhithi zamafinyila baze basala nethulo empilo kwaZulu-Natal akaze ngizikole noyedwa umuntu we-EFF because they are the political genius, they understand politics. And uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda angene ebizwa ngeGash to iGash ebizwa ngeGash kutelekiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi inkathi bizwa ngokova kuthiwa okova iGash yabo. So leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda angene kodwa lokho akaza asukuma abantu abana. uZuma wabizwa ngomdlwenguli uthatha ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enzwa yonke into eParliament inkathi campaigner wonke ama volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma ebizwa ngesela ebizwa ngoGupta ebizwa ngomdlwenguli ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa la gqoka iskip ungakhona ukuthi isela lelo. uZuma was smiling
when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understand politics. And then uJulius Malema when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela uyaqokothisa khuluma eqise mina ngikhulume no kunjana no ngagandavula obaba uSiril Ramaphosa no baba uSenzo no Gqedamathe bonke ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day angazi mina ngisingeke uyangithi ngithini. And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uBhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukheme emizini kababa. Instead of ukuthi inkatha ethi mayithi ungizwe siyamsaba uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho uTothula Sizwe uNtuli ubulawayo lo hamba sengathi upla kwegesi now yabo uzoba istar ubaba umkhulekelo uhlengwa yabo. So bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bakwazi ukuyi-expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha umntwana ophinda ngene wayisungula as a democratical organization that will govern in a democratical constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho kunalokho into eyenzakalayo mina hlasela umzika baba hlasela omngami ngiyathukwa usuku nemini no points okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulations of this country. But personally, I will never allow inkatha to be perished. Ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umuntu olaphinda ngene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda ngene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi uMaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke uDeputy Minister ngani mo public health memo wabani lo transport hayi unational ubaba inkosi sembongo noButhelezi yabona. Yes. Bese kuzoba ubaba uHlabisa ubulawayo uminister wakhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo. Bese kuzoba umkhuleko oDeputy Minister wakwa transport and the transport portfolio enzima kufana ngabe Deputy Minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right vandalized elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali uze bayize nefebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister uDeputy Minister mfowethu umkhuleko Hlengwa akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution of South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson, Deputy Minister of Transport, Member of Parliament,
under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as the #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words, because he is the mbu. So manje he don't know nothing, yabona. So he don't know politics. So into eyenzakalayo uthi, because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, I've ngilandele imithetho sekelo walelizwe ngala wezwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababeqhaluza emzini kaBaba njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona, if they are politically angry, it's not my business. So yena ke lokho akwenzile ku outside parliament, ku outside governance, ku outside politics, because is instigating violence against me. Okushuthi umuntu nje oyimember ye-IFP mayihlangana nami ngangikhande ngamatshe angibulane. Futhi yena mayithi ngi-enemy, there's only one thing enziwa kwi-enemy. When you see an enemy, you kill the enemy. You don't negotiate with an enemy. Mind you, I'm just a normal citizen with no card of any political organization. Baba, sibonge Maqingwana. Sisizwe sesizwile ukuthi ingxabano noma udwesho likhona lusuka kuphi, but lusemazwini aqhamuke ebuholini lapho udeclare khona ubaba uMaqingwana njengesitha seqembu lokho okade kumenzela amazinyo abushelilisi kakhulukazi kubalandeli be-IFP for no reason. Kodwa ke siyajabula ukuthi uzoya enkosini yaKaButhelezi ukwazi ukuthi uyolungisa lolu daba okubonisayo ukuthi awunanxa neqembu lenkatha, kepha abanye babaholi babo abahluleke ukukhuluma into efanele bayayikhuluma. Siyabonga kakhulu baba Maqingwana. Sizocela uthatha nje noma abalaleli abayishumi ukwazi ukuthi uzwe uvo lwabo ukuthi bathi